Liyayikhetha igumkelela inkosi enkulu Bombela Sitima Samampondo kwabamkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Kuningi kakhulu okwakushiwo uyena uShembe kuwo amakhosi ukuthi angenze njani ukuze umhlaba wabantu abamnyama ubuyele kuwo. Okwaba buhlungu kakhulu, amakhosi phela ayesebulewe umqondo njengoba ayesethanda kakhulu zona izinto zesilungu njengayo inkosi uSolomoni. Utshwala, ugwayi, izintombi, imali kanye nako ukupepenyeka emahhotela ngonyanyavu lwemoto. Lokho kwakuyisifiso esikhulu sawo phela amakhosi ngoba phela umlungu wayesewagabiselile amakhosi ngalobu bukhazikhazi bempilo. Lokho kwakwenza ukuthi amalungu omphakathi namalungu esigodi nawo afise ukuphila le mpilo lena esekugatshiswe ngayo, kugatshiselwa amakhosi. Igama lalelo mpilo kwabizwa ngokuthi impucuzeko. Yiko kanye lokho kwakwenza ukuthi amakhosi ambize ngalo ibhinca uShembe, ngoba uShembe wayesalokhu ekhulume njalo ngokuthi azibuyele emasisweni, esekubalile futhi ukuthi uze makhosi umhlaba wenu ubuyele ezandleni zenu. Buyelani empilweni enaninikezwe ngobabamkhulu benu, empilweni kaNkulunkulu, empilweni kaMvelinqangi, lapha abantu abamnyama ababethandana khona. Uma ningathandana, umuntu omnyama ebonozwelo komunye umuntu omnyama, abelungu bayohamba banishiye nomhlaba, nihlukane nezinto zabo abelungu, bese niyeka nemithi. Le mithi yenu phela yokuthakatha niyeke notshwala kwabelungu, bese kwakhiwa izindlu lapha ekuphakameni ezizohlala abantwana abazalwa ngamakhosi ukuze phela bezokhuliswa ngendlela yenkolo kaMvelinqangi wasemandulo. Labo bantwana ibona abayohlala ezihlalweni zobukhosi abayobe sebefundisa isizwe indlela yokuphila yabantu. Kodwa lokho akwenzekanga phela ngenxa yokuthi amakhosi ayengakwazi ukuzwa ulimi lwakhe uShembe. Ayebona ukuthi lo muntu uyisiqhaza ufuna ukusibuyisela emuva. Amakhosi lawa athatha izingane zawo ayozifundisa kubo abelungu, njengoba naye uJohn Langalibalele Dube wayezalwa kubo phela ubukhosi bakwaNgcobo, owazama ngawo wonke amandla ukukhulumela abantu abamnyama ukuba phela bethole umhlaba wabo. Wahamba waze wafika khona e-America kodwa wehluleka, wagcina esesatshiswa ngokuthi uzoxoshwa kulesi sikhundla sakhe sesonto, njengoba kuyena owayesephethe izimishini eNanda kanye naseMkhomazi. Yilapho phela abamvezela ngokusobala abenkolo yabo ubuKristu ukuthi abahlangane nokuthi bebele abantu abamnyama ukuba bethole umhlaba, futhi bawumbimbi kanye nabo abelungu abadle umhlaba wabantu. Bamxwayisa kakhulu uJohn Langalibalele Dube ngalesi sicefe ayesibanga sokukhulumela abantu abamnyama ukuba bekhululeke, njengoba kuwo phela amabandla abo oJohn Langalibalele Dube abazalwane babehlatshelelisa izingoma ezithi shiya umhlaba nento zawo, thabatha umnqamlezweni umlandele, thabatha isiphambano ulandele uJesu. Nazo izihlabelelo zabo ezithi awakhile lapha unekhaya lakho eJerusalema. Kwakuyizo-ke izimfundiso ezazitholakala kuzo izimishini zokuthi zidome abantu umqondo. Nawo amanye amakhosi ayemukela uShembe, kodwa ayengayibuza imibuzo ukuthi muntu wasezulwini, zonke lezi profethi ozishoyo ezimnandi nezibuhlungu, lezi ezibuhlungu singazijika kanjani ukuthi zibe mnandi? Njengako phela lokho ayesekushilo uShembe ukuthi kuzohamba isikhathi kube khona amadoda ayothandana odwa nabafazi abayothandana bodwa. Lezi ngane zesikole eziyokhulelisana zincane
kanye nabo abantu abayodla abanye abantu. Nayo indlala enkulu kakhulu eyofika nakho ukuthi abantu abamnyama bayobulalana bodwa ngezikhali, kanye nako ukuthi abazali bayothandana nezingane zabo belale, njengokuba kulele umfazi nendoda, indoda eyothandana nendodakazi yayo, umama uyothandana nendodana yakhe. Zonke lezi zinto ezibuhlungu kangaka ezazishiwo kuye uShembe ukuthi kuzohamba isikhathi bese ziyenzeka, njengayo indawo yakhona kwaMashu, ukuthi iy'nsizwa zakaMashu ziyophuma zihambe zithi ziyolwela izwe, ziyolwela ukubuya komhlaba, lapho eziyohamba ziye emazweni aphandle kwe-South Africa, zifike zibulawe khona lapho zingabuyeli emakhaya kubo. Ezinye zakhona lapha kwaMashu ziyobulawa zigwetshwe intambo ngombuso wamaBhunu, nezintombi zale ndawo yakwaMashu ziyogqoka amabhulukwe njengamadoda, ebese zifaka izinwele zamandiya, zipende izinzipho nemilomo, bese zibhema usikilidi njengamadoda, bese ziphinde ziphuze utshwala kakhulu njengamadoda. Lapho uShembe athi kwaMashu kuyoba kwaSikhova sikhala emini. Lesi siprofetho uShembe wasenza kuleli lokishi lakwaMashu kwakusayiplazi nje likamoba, kungekho neyodwa indlu ehlala abantu. Ukhuluma lokhu ebukela izimoba ezazipheshulwa umoya. Yilapho abantu ababenikina khona amakhanda ukuthi ayikho lento yalo baba. Kodwa uShembe wona kakhulu ngalesi sikhathi esetshela amakhehla ukuthi kuyoba khona nemigwaqo eyohamba phezu kweminye imigwaqo kulo leli dolobha laseThekwini, kanti lilalele elinye ikhehla lakwaNgcobo. Lapho elabonakala khona selishaye nguyazana namanye amakhehla, lithi kodwa nimzwile kahle uShembe ukuthi uthini. Avuma amanye amakhehla athi simzwile. Ikhehla lakwaNgcobo lathatha esinye isagila esasiphethwe elinye ikhehla lahlanganisa nesalo isagila, lase liyaziphambanisa lezagila ukuthi ingahamba enye imoto uma sekuthiwa umgwaqo usuphambene kanje, uhamba phezu komunye umgwaqo. Ayikho lento eshiwo inceku yenkosi. Lasho elinye ikhehla lakwaZondi lajobelela ngesalo isagila sesithathu ngaphezulu. Lezi zagila phela babelinganisa ukuthi umgwaqo uyobe umi kanjani. Lathi lingasibeka lesi sesithathu ikhehla lakwaNgcobo, asehleka kanye kanye womathathu lamakhehla ukuthi niyawabona kamampunge yiwo lawa. Izona zinto-ke lezi ezazibambezele amakhosi kanye nabo okhokho bethu ababona uShembe. Babelibele ukuhleka. Ilapho uShembe khona ayekethi ey'ntshumayeleni zakhe, zonke lezi zinto engizikhulumayo ngiyazi ukuthi kulikhuni ukuthi nina niziqonde kahle ukuthi zithini, kodwa izizukulwane zenu yizo kanye eziyofika ziyiqonde yonke into engangitshela yona. Okhokho bethu ababehlezi noShembe bazibambezela kakhulu nokuthi bengayibuzi imibuzo ukuthi zonke lezi zinto ezasezibalwe uShembe kungenziwa njani ukuze zigwemeke zingabi khona. Kanye nawo amakhosi awayibuzanga yonke le mibuzo, njengoba sona isilo Solomoni sasesondelene kakhulu naye uShembe. Kanye nayo futhi inkosi yakwaHlabisa eyayijabulela ukuthi isiprofetho sasichaza ukuthi yona izoba nomnotho omningi, imali eningi eyohluleka ukuyiqeda. Yajatshuliswa nakho ukuzwa ukuthi abantu abamnyama kohamba isikhathi beshayele izitimela, abanye bayoba ngamaphoyisa, nokudla bayobe sebekuthenga ey'tolo, ngeke besayokolanda ukudla emasimini. Yajabulela lokho inkosi yakwaHlabisa nokuthi bayohamba ngezimoto. Lezi ziprofetho uShembe wayezenze khona phela kusukela esemzini
waselinda ngo-1917 kuya kuyo iminyaka yabo-1919. Kodwa okwakubahlaba umxhwele kakhulu ngeziprofetho zakhe uShembe wayefika kushumayeza bese yakuprofethela. Uma eqeda lapho, ngesikhathi usamangele ungayikholwa lezi zinto azishoyo, ebeseqala esindisa abagulayo abangakwazi ukuhamba nezimpumputhe. Kwesinye isikhathi wayekhomba enhlabathini athi mbana la, uzothola into ethile lapha ngaphansi komhlabathi kumbe uyithole ngempela. Yilapho ababemangala khona abantu abaningi ukuthi lo muntu lezi zinto uzenza kanjani, unesalamuzi, njengoba wambisa amanye amakhehla emfuleni umvoti. Athi esamba lamakhehla isikhashana nje abesethola itshe elihle elalibhalwe ukuthi Shembe. Amangala lamakhehla ukuthi liqhamukaphi leli tshe elibhalwe ukuthi Shembe elisuka ekujuleni kwamanzi. Yilapha asondela khona uShembe ezobuka ukuthi yini labayibukayo. Base beyamkhombisa ukuthi nanti itshe liqoshiwe libhalwe ukuthi Shembe. Leli tshe wawulibona ukuthi aliqoshwanga ngesandla somuntu, yitshe eladalwa linje linalo mbhalo. uShembe akaze aphawule lutho ngaleli tshe, kodwa wathi kulamadoda, lithatheni libuyisele lapho enilikhiphe khona. Amadoda enza njengokusho kwakhe uShembe, abeseyaqhubeka amba eceleni isihlabathi esasiyokwenza umsebenzi. Liyaguqa lapho iGumkedlela, ngizolo Mafutha Omkhulu 20 ngesiwaphande.